Siyabingelela kanza kwethuna. Gama umduduzo wamkhwanazi sivela kaThuleni Organization. Sibheka namhlanje ngoLwesihlanu mhla ka-8 March 2024. Singapha kwesine seyibhedlela singapha eThekwini, siyibhedlela esiyimele. Sizobona isiguli. Sizobona isiguli umama niyalazi udaba lakhe sikasalenze ukhosini. Umama wabe nenkinga yokuthi ke lahlelwa i-ID yakhe kwase kuthiwa ke usevela njengomuntu angathi useshonile ka-Home Affairs kunabantu abazama ukuklema imali ngegama lakhe ipolice babeyenzile. So ke niyalazi usizi lakhe sasilichaza ukhosini. Namhlanje ke ngenhlanhla kwavela umsamari olungileyo Dr. Umpanza owathi uyacela usebenzisana neThuleni kodwa kakhulu ufisa ungiqala ngodaba likamama ngoba uyacabanga ukuthi noma ke umama esedle lokho adlile khona kodwa uyacabanga ukuthi ngesimo sengqondo lento esamphazamisa bayamcela ukuthi bamthathe ngezindleko zabo bamfakele esibhedlela sabo bakwazi ukumluleka nokumlekela phakathi khona emeni zempilo. Useze wafika ke lesibhedlela sizombona ke namhlanje. Sawubona ma? Yes, sanibona. Siyaphila njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Sizowafika ngapha kweLduma. Yebo, sengike ngafika la esibhedlela. Yebo. Kuhamba kanjani? Usizo ngibonge nje kakhulu kunina kuqala. Mase ngiphinde ngibonge kubaba uNtanzi ngiye ngambona izolo. Yebo. Usizo engazi ukuthi ngiyalithola ngoba sengike ngabonana nama social worker amathathu. Yebo. Noma sengwalibela izibongo zawo. Kodwa usizo ngathi ngiyalithola nokuthi umqondo wami mhlawumbe uzogcina usuphumile kule nkinga enginayo. Yebo. Ngendlela engibona abangisiza ngayo. Nodokotela uSing naye futhi uyangimukela ngendlela e-right. Ngibone ngathi uthi ngizogcina ngisizakalile kuzo zonke izinto engikuzona njengamanje. Yebo. Yebo. Bexoleka nendaba zengqondo counseling yokululeka. Yebo bayangikhanselisha emqondweni nokuthi ngingacabanga ukwenza kule nkinga engikuyona ngingazicabange ngizibone sengumuntu ofisa ukuzibulala ngiwumuntu ofisa ukulahlekelwa ingqondo. Ilokho konke nje abangikhanselisha kukona. Yebo. Ibiza nencindezi lento empilweni yakho. Lento ibinencindezi enkulu empilweni yami ngoba bengisibona sengikhala ngesinye isikhathi. Ngithi menge ngahlala ngedwa nje kwabuya emqondweni ukuthi kungani labantu bangenza ukuthi ngibe deceased bangithathele i-life insurance ngempilo yami. Benge ngizibone senginencindezi sengifisa ngazothela ingcono ngingaphili ngoba nomholo ungangeni benge ngizibona ukuthi ngiphilelani. Kodwa ke nje sengifike la sengiyayibona umehluko ukuthi ngazothi ngiyasizakala ngizogcina ngiphumile kulomqondo ade ngocabanga ongasile. Yeah. Impilo injani njengamanje after usekuthiwa uyaphila official ngo-Home Affairs? Since uHome Affairs ekwenzile lokakwenzile uMr Mncwabe. Yeah. Kepha engikucelayo namanje kuMr Mncwabe ngicela ngaphakathi kwaHome Affairs aphanyisise kahle njengomphathi wakhona. Itifiketi zabantu zingaphumi ngendlela engaqondakali. Kungathi njengoba mina ngundlovu mase sekuzo-identify umuntu ongayena undlovu ngesidumbu ku-identify umchunu instead kufanele ku-identify undlovu esidumbini somuntu. uMr Mncwabe akakayisukumele lo yinto. Umuntu oclaim ozofuna isitifiketi umasingcwabisane ezofuna isitifiketi zabantu ababe make sure ukuthi izitifikethi zabantu ziphuma ngendlela okuyiyona. Kunga-identify umuntu asayine ngokuthi mina ngubani ngiya-identify ngesidumbu esiwubani kube ngempela kungeyena lo muntu sekubugebengu lokho osuke esebenza ngabantu. Akukho mnandi kumina okwenzeka kumina ngi-identifya ngundlovu ngizo-identifya uHadebe ukuthi ngishonile. uHadebe ukude kabi nginama ngimazi ukumazi kepha umuntu efuna identify undlovu. Bengicela ukuthi ubaba uNcwabe akayisukumele lento lo ngoba i-fraud. Yeah. Esimeni zakho ke sokuqhubeka kwempilo ngoba ibhenki selilungisile basahamba sayibhenk sekunjani ngalapha? Owasebhenk njengamanje ngiyacela ukuthi kuvulelekile njengamanje seku right. Yeah. Ngendlela singwa sengeke ngaya khona ngathola hayi sebeyilungisile.
seku-right ongakwasebhenki. Okay. Yebo. Hayi, futhi ke welcome back to emhlabeni obaphila. Ngiyabonga. Singasho nje kanjalo. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi nabanye abanenkinga ezifana nalezi zami uma uzithola ukuthi kuthiwa washona, ngicela nikwazi ukusizakala ku-Thuleleni Foundation. Uyakwazi ukusiza abantu ukuze ungabi nenkinga yamazisi. Ngoba uma ushona umazisi uyadingakala. Ngiyacela ukuthi neke nikwazi ukuyisungumela izinto enjenganele, ningahlali nidikibale. Ngiyacela umphakathi wakithi. Hawu, hey. Sivele ligcwele ibhodwe lethu. Ligcwele umthamo wethu. Kodwa ke siyozama. Sibamukela abantu uma sina amandla okusenza njengalokho. Siyakubongela kakhulu omunye umuntu asemfiseli lento yakwehlela enzima elikhulu kakhulu. Ilikhulu kakhulu kanti no Home Affairs nawo ubhekene nomthamo omkhulu abantu abanenkinga nala Home Affairs. So ke nawe nje ukuthatha iside isikhathi ukuthi zilunge. So ke nje siyakubongela sembe sazombona uDokotela uMpanza. Namhlanje bayakhipha Abathe abakasho ukuthi bazongikhipha nini. Okay. Kodwa bathe benginike 4 days. Angazi ukuthi bazongidedela nini. Okay. Yebo. Kombe ungenela singakla? Ingene ngolwesibili. Okay. Yes, 4 days phela namhlanje. Angazi ukuthi bazongikhipha nini. Okay. Hayi siyabonga kusungaphila impilo yakho nawe njengabantu bonke nje siye phambili. Hayi siyabonga. Hayi siyathokoza.